uNkulunkulu akakulonde phila uphushe uphumelele kama kuphasi Italian Africa okubalulekile kufanele lokhu inamba isenze kuphela so ngo-9 kuya-5 kuphela from 9 kuya-5 ntambama kuphela from Monday to Friday kuphela uyangifonela au WhatsApp sibheka uMiki Hlubi sawubona pastor bengicela ungichazele leli phupho ibuke indodana yami endala iphukile emlenzeni ihamba ngenduku yabona so number 1 kokuqondile uma uphupha umuntu kuwuphawula uma ehamba ngenduku lokhu kuyenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu uzoba nenkinga ezonda ahambe ngayo induku wasisho nje ngoba abanye abantu baye bekhonjiswe beboniswa ukuthi into before yenzeke yabona 2 kodwa ngokujwayelekile uma uphupha umuntu kuwuphawula uma ehamba ngenduku ungabuye lusho ukuthi kungenzeka lo muntu uneyingqinamba noma uzoba neyingqinamba zesikhashana futhi uzodinga ukusizwa nokulekelela ukuthi aqhubeke nempilo noma aqhubele phambili noma akwazi ukufeza asuke fanele akufeze 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuwuphawula uma ehamba ngenduku lokhu kungabuye kuveze ukuthi kungenzeka lo muntu uncike kakhulu kwabanye ngenxa yokuthi isimo sempilo okanye seyimali noma-ke esomnotho asisihle 4 uma uphupha umuntu uphawula uma ehamba ngenduku kungabili kuveze kungenzeka lo muntu uthembele kuwe noma ukhona athembele kuye empilweni asivale 5 ngokwesinduku uma uphupha umuntu kuwuphawu olungaba luma ehamba ngenduku lungabili liveze ukuthi kungenzeka lo muntu ubhekene nolanga nokuthethiswa yidala zakhe ngenxa yokweleza zomsamo noma ngenxa yephambeko zakho uma ukuthi uhamba ngenduku ngenxa yokuthi ubephukile yabo shuthi lo muntu ngenxa yolaka angahle egcine yolaka loyidala lumkhubaza empilweni lumkhubaza kuloko kufanele uyakwenza noma ibe nengqinamba kanti lento iwulaka kodwa bidala ukuthi impilo izokushaya empilweni so esiphela umuntu umehamba ngelokho akwamusa Thank you.